A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Kwenye ivesi Allah uthini? Summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Allahu Akbar. Ngicela ukunibingelela nonke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bafowethu, ma Muslim brothers and sisters, Africa yonke, sivumelene ukuthi sikhuculula kwasani ewukungcola esiyibonayo. Be it yenziwa ama Muslim, be it yenziwa abantu abangawona ama Muslim. Le verse le engiyiquotayo, uAllah uthini? Uthi deaf, abantu abangezwa, izithulu, dumb, abangakwazi ukukhuluma, izimumu, umyun and blind, fahum la yarji'un, angeke baze babuye, angeke baze balalele, angeke baze bayiyeke lento lezi ezi-wrong abazenzayo. Kwenye ivesi uAllah uthini? Uthi deaf, dumb and blind. Nkosi yami, izimungulu nezithulu nezimpumputhe azifuni ukusebenzisa ingqondo, angeke baze bayisebenzise ingqondo. Ulaleleke, ulaleleke, ngikhuluma nalaba bale code le, u-toll free number othini? 24434. Bazongizwa kahle. We leave no stone unturned, bafowethu. Nizongizonda, ningizondela iqiniso. Ake ngikhulume kanje, ma Muslims, uma ningafuni sikhulume ngamavesi aku-Quran, ithatheni iQur'ani niyibhale kabusha, niwakhiphe, ningawafaki wona. Ngiyaphinda, uma ningafuni sikhulume ngamavesi aku-Quran enidina, enzwisa ubuhlungu, enza ukuthi nisizonde, ithatheni iQur'ani nihambe noyi-editha, niyibhale kabusha, niwakhiphe lamavesi eningafuni sikhulume ngawo. Ngivule la Suratul A'raf, chapter 7 of the Quran, iverse u205. Nawe uyifunde nawe eyakho. Kukhulunywa ngalabantu laba, uzozifundela kwezakho, kodwa ngizokutshela futhi mangaba uzwisisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah says in this verse, wadhkur rabbaka fi nafsik, khumbula umdali wakho ezibilini zenhliziyo zelingaphakathi lakho, ngaphakathi kwakho. Khumbula umdali wakho enhlizweni yakho, ekuthuleni, ezibilini zenhliziyo yakho. Tadarru'u wa khifa, ngokuzehlisa nokwesaba, uzithobe, uzehlise, wesabe. Allahu Akbar. Waduna aljahra min alqawl, ungaphakamisi izwi kungezwakali inkulumo wena mawenza idhikir, wena mawukhumbula umdali wakho, zehlise, uzithobe. Ungizwa kahle wena owenza lento le uAllah angayifuni? Ungizwa kahle? Kungaphakamisi izwi, kungezwakali izwi, kusho umdali, akusho umbatha. Uyifunde nawe. Bilghuduwi wal asal. Allahu Akbar. Ekuseni, Allahu Akbar, nantambama, ekuseni nantambama. Wala takum min alghafilin, ungabi kanye nalawo bantu laba abazenza ngathi abazi, the heedless people, abenza ngamabomu into e-wrong, bayiyenze bayazi. Uyazazi ke wena le bida yakho leyo oyenzayo, uthi wena wenza idhikir, lo mculo wakho eniwenzayo emasjidi, nithi nenza idhikir. U-Allah uthi umsangano loyo. Qhubeka-ke wena uwenze, uzoyisola ngelinye ilanga, uyongikhumbula ngelinye ilanga ukuthi kodwa umbatha wake wangikhuza, mina ngaqhuba inkani, ngaqhuba inkani, ngangalaleli. Akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.